uyabonisa unameluleki. Simele uThixo wenza konke endaweni zonke. Amazulu uyawalinganisa ngeminwe yakho, uyawadonsa njengamathende. Amagquma nentaba kuyalingana esandleni sakho. Ayande uNkulunkulu wethu, ayande wena ophezulu amadwala bemithombo yamanzi. Insengetha uyayiphendula bengabathini, unikeza inyumba nabantwana abaningi. Igama lakho lihle kunekhona. Bayathe uNkulunkulu ophilayo, bayathe bafana nathi. Siyazithoba ebusuku, siyazithoba Thixo wethu ayinwele. Yehlela kule ndawo, yehlela kule ndawo. Siyehla kuwe phakame, siyancipha kuwe ukhule. Ubonakala wena uswabela wena kule ndawo. Sihlangabele izidingo zomphefumulo wethu. Ungena kwethu ungafani nokuphuma kwethu. Thathi nawe phakameyo siyancipha ngegama likaJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Ngicela ukubingelela abefundisi be-executive ne-teaching team. Ngibingelele i-RCC yendawo nabefundisi bonke, abaholi bomphakathi. Sibingelele abefundisi bonke nomamfundisi. Sibingelele umphakathi wonke nebandla lonke ngegama lenkosi uJesu. Ngibingelela lonke ngegama. Oh yes, Pastor Jesus. Oh hallelujah. Amen. Sibonge kakhulu enkosini ithuba esitholayo. Useshilo babomkhaya ukuthi mina ngisekhaya ngiyogboya. Amen. Kuthiwa mangithi ngizoshanela ngishanelele incebo zenkosi ezizoba lapha kule ndawo. Amen. Ngizoshanela-ke ngithanele bese incebo zenkosi zima kule ndawo. uNkulunkulu enza umsebenzi yakhe. Oh hallelujah. Ngizoba nje kakhulu ngizaba mfushane. Mako waphuma wathi ubheke emnyango bese ngihleli phansi. Amen. Sikuthanda ukukhuluma kakhulu ngamahloni. Sizofunda izwi lenkosi ngokuphuthuma. Hallelujah. Njobe ivuselele lapha nje ingqondo yami iqinisekile ukuthi uNkulunkulu kule ndawo. Hallelujah. Wonke umuntu obefuna usizo enkosini uzolithola kule ndawo. Ngoba emhlabeni bengamele sihlale ngovalo ngokwesaba. Ngoba kahle kahle la emhlabeni uNkulunkulu wasibeka thina saphisha. Usathane kuphela walahlwa emhlabeni. Hallelujah. Manje sigcina sesiconcern ngomuntu olahliwe simiyeke wasiphisha. Usathane walahlwa akanganikwa ne-system operate. Akangatshelwa nokuthi uyodlanga walahlwa wehla njengezilo zehlela kuDasipini. Ithina sabekwa sablesswa sabusiswa uphupho wasemhlaba. Oh hallelujah. Ngizokuvuselele lapha nje sibuyisela kwiPost. Sibuyisela endaweni yethu la uNkulunkulu asibeka khona. Ngoba uNkulunkulu wanqaba ngomuntu wakhe. Noma umuntu asonile wawele sonwena akangavuma. Wamephupha uSathane kuba umzali. Behlele idene sebazi ukuthi bonile. But wehla bazobabizwa wabamemeza. Ungababeke endaweni yomzi. Wabamemeza wabuya kulahla kodwa ungabaleki. Ngoba wanthe uNkulunkulu uzalibiza igama lakho. Lingakawi lelithembe lizobekeza igama lakho. uNkulunkulu uyakwazi. Hallelujah. Uyakwazi ukwazileka. Yes. My Jesus. Lempuselelo izosibuyisela endaweni yethu. Thank you, Jesus. Senziwa uNkulunkulu. Wasenza purpose. Yes. uNkulunkulu mekhala umuntu wayengacasulile wayengathuthele. Oh yes. uNkulunkulu wayengakhandi into yokulwa noSathane. Akasidalelanga uSihlaka amadimoni noSathane. Wasidalela ukuthi sifane naye simfuse. Ukuthi ngasekhona uSathane angabibikho. La singena khona amadimoni abaleke. La sifika khona ukufika amankosi. Asibona abantu okujaha amadimoni abaleke bayiwo. Hallelujah. Glory to Jesus. Let them worship the ensimini yaseIdeni. uJesu wayilungisa ensimini yaseGetsemane. Izophelelisa ngelithemba. Yes. Hallelujah. Glory to Jesus. Jesus. My Jesus. Yabona ngalela uSathane efaka isono ensimini yaseIdeni. Wayenza isiqiniseko ukuthi umuntu umhlukanisele noNkulunkulu. Kanti uNkulunkulu uzonqaba. uNkulunkulu yini indoda. uNkulunkulu akakhonela nokuthi ubanjongothe. Hallelujah. Ngoba yakho bayisebenza uJesu akanamsebenzi ngokothe. Ngeke abalethe umfazi bathi bambanga okothe bamletha uJesu. uJesu akayisebenza indaba yasokothe ngokhala phansi.
Ngoba lo baba abantu oqotheni kuyababalekisa emseni. Ungafuna ukumbamba umuntu omgosha emseni kaNkulunkulu. That is why uNkulunkulu wababona u-Adam no-Eva besisithelo. Bakwenza ngathi akababoni kwaqasha uNkulunkulu babekasha bona. Enzela ukuthi angababantu bangazubaleka bashiya umusa. Hayi, lelibhele abantu. Kodwa lizobabisela emseni. Awayinjuma masingavoid indaba yokubamba abantu oqotsheni. uNkulunkulu wethu ngesikhathi bewudla umuntu wabathinte emahlombe akunenzani na babezobaleka baphinda bathole babulawe ukubaleka babaleka beze bawushiye umusa kodwa ngoba wayefuna ubafaka emseni ezophupha uSathane amalungelo ukuba umzali noma wayesebambesa amahlahla wathi ngizonibhathisa ngokwami yini umzali wenu namhlanje sizokwazisa noma bawungazi umzali wakho uNkulunkulu iyake krosa yabaSathane zuza isandla sakhe emathabetheni abaSathane usaba kaNkulunkulu wena uSathane baprovide ngegrant igrant yabaSathane wena wazala uNkulunkulu Abona Testament balaphansi ngiyakholelwa balwe ngiyakholelwa kodwa noma ngaphi ngoba wazi nawube uma ngibhala phansi uJesu haleluya ngikholwa ukuthi wayengabhali nalamadoda aphethe amatshe afuna ukumshaya kodwa wayebhala ngalo wesifazane ngoba noma onile nje eguilty nje kodwa uJesu khona indaba ayibhala oh haleluya ngoba njengoba uhleli lapho ngekulesa situlo kodwa ebhalwe nawe isithi uSathane uphethe amandla uthisa kodwa uJesu unombhalo omusha nawe noma basebebhalile abantu banceda nawe ngokhona umbhalo omusha ozobhalwa ngempilo yakho wathi namfasi uma uJesu ebhala kanje anginawe nginobuhlungu lamadoda ayanginazi ukuthi nawangezono instead ukuthi athi Jesu omtholela lwesifazane nathi sicela usifake kulowo mbhalo lithi iBhayibheli ashiya manje ahamba naso izolo mase ufikele umusa ungasobalekela glory to Jesus asikaze sibaba kaSathane Sathane uNkulunkulu efuna ukusibuka uNkulunkulu wayefuna isafe He wanted to see himself out of himself. Akasezulwini asibone hambe emhlabeni. Oh Jesus. Bathi self kaNkulunkulu yamoshela ngenxa yesono. Bathi lempuselelo izoyilungisa ibuyise esimeni. Wena wadala uNkulunkulu wawenza uplaceiwe nje kusemhlabeni. Ekazalazi ajabu ukusheshisa sakho. Ake singe nalezi ngoma ezithi salisobuya ngokuthi uJesu ayikhona sitayisiwe ayikhona uNkulunkulu ubonile ukuthi abantu abakaphila ngesikhathi uNkulunkulu wathembile ukuthi kunamadoda anje wena ongasurvive lezinsuku kubesifazana abanje wena ongasurvive lezinsuku ababengeke basurvive uNkulunkulu babuyise ngakuye wena njengoba ukhona nje uyakhetha amasu Funda John chapter 1. Ufuna verse 10, 11, and 12. John chapter 1, verse 10, 11, and 12. Ufundela masanga nazifunda mahlobo. John chapter 1, verse 10. Wayakhona ezweni, izwe lavela ngayo, kepha izwe alimazanga. Waza okwakhe, abakhe abamamukelanga. Kepha bonke abamamukela, wabapha amandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu, labo abakholwa egameni lakhe. Amen. Ukubona ungayifunda ngesilisi. Apho mnobendile. He was in the world, and the world was made through him. Yet the world didn't know him. He came to his own,
and his own people did not receive him. But to all who did not receive him, who believed in his name, he gave the right to become children of God. Amen. Sibonga ukwazi ukuthi uJesu ungumeli. Sibonga ukwazi uJesu uyasikhusela. Jesus yabonga ukwazi Jesu thina siyabonga ukwazi Jesu uyasikhusela. Glory to Jesus. Sibonga ukwazi Hallelujah. kulamaqiniso agcwele iBhayibheli. Ngicela ukukhuluma ngamaqiniso amathathu kusemhlabeni. Maningi Thank you. kodwa ngicela nje sizelela lawa mathathu bese ngihlala phansi. Oh hallelujah. Thank you, Jesus. uNkulunkulu mayelethe uJesu emhlabeni wayenenhloso, and inhloso kaNkulunkulu kwakuwukuthi uJesu uma ezosindisa umhlaba eze nasemhlabeni. Oh hallelujah. Thank you, Jesus. Qiniso number 1 ufuna ukukhuluma ngalo sine-echo. Qiniso number 1 ufuna ukukhuluma ngalo lo Jesu esimshumayelayo nososhunyelwa lethemba wehla ezulwini. Thank you, Jesus. Haleluya. uJesu noma azalwa intombi uMaria kodwa wehla. Yes. Noma uJesu wake wabukwa ngeso lobuzwe obuthile kodwa yena wehla ezulwini. Thank you, Jesus. Njengoba kushumayela nje ngizoshumayela ngoJesu owehla. Abanye bayamazi mhlambe zabo, abanye mhlambe babekhona zabo ngangekho, kodwa iqiniso engishumayelayo uJesu wehla. Yebo. Ithi iBhayibheli wayenguliswi enkulunkulu. Hey! Umoya oyingcwele wenza umsebenzi omangalisayo. Ngoba umoya oyingcwele kade qala umsebenza singakaze awuthi yasebenza. Haleluya. Thank you, Jesus. Umoya oyingcwele kade qala umsebenza. uNkulunkulu edala umhlaba ube udala esebenza ngamandla kamoya. Because umsebenzi wamandla kamoya ukuthatha ilizwi alenze liphile. Umsebenzi wamandla kamoya oyingcwele ukwenza into ezingekho zibe khona, ukwenza into ezinenzeki zenzeke.
Yini uNkulunkulu wayengabumbi ilanga wavele walibiza ngegama athi akulekhona ilanga umuntu lokuthatha over wakhalkuleta ukushifa nosayithi walo kubeka isibhakabhaka elanga. uNkulunkulu bekhuluma ngezwi athi ulwandle maluhleke liveze umhlabathi omileyo. Uwengwe aliyalo ulwandle ukuba lume la kuthiwe lume khona. Yonke into ekhulunywe ngezwi uwengwe uyayishintsha lelo zwi libe into ephilayo. noJesu wehla eyizwi wahlala esifeni sentombi. Uwengwe wamsebenza wakhipha indodana eswini. Yeah. Njalo wonke amadodana azalwa, uJesu wazalwa, kodwa umthetho wakhe wehla. That is why uzalwa kaJesu uNkulunkulu wamthupha ukuthi ngabeki umuntu omonayo. Wenza ukuthi angazalelwa emshadweni. Azalwe intombi engakashadi. Wayithupha le ntombi. Wayenza purpose. Ukuthi laba abashadile bangacabanga ukuthi uJesu wabo ngoba uzalwe emshadweni wabo. Akangavuma futhi azalelwe ekhaya. Uzomalume bangadele. Ya, akangavuma futhi azalelwe enkintweni. Ukuze abantu bengasistiki. Ya. Umoya weNkosi wawukhona umkhombe wenkomo wathi akafikelela. That is why uJesu even abafowabo nonina bahluleke ukumona. Kuthiwa belebefika phela uJesu bafike bame emnyango bathi ku-Asha athi uma kaJesu we Asha sacela indodana